Nasekuseni ngobonga Nkosi naso sisini ike ngokudumisa Nkosi uma kungabe ukuhlupheka kwami ke ngiyasondezwa Nkosi ke ku wemana sekuseni ke na sekusena sekuseni ke ngo bonga Nkosi ngobonga Nkosi ke na sosisini ngokudumisa noma kungabe ke no makunga noma kungabe ke uhlupheka kwami ke ngiyasondezwa Nkosi ke ku we manje ngiyanibingelela kwelihle igama likaJesu Kristu. Ithi nasekuseni ngiyawubonga. Ake sibongeni ekuseni, nasekuseni ngiyawubonga. Leyo vesi nje, nasekuseni ngiyawubonga. Namhlanje ekuseni ngithi sibonga ukuvuka. Ithi naso sizini ziningi izinsiza esibhekene nazo. Ithi ngiyakudumisa noma ngabe sekuthiwa sekumnyama kangakanani, kepha ngiyakukudumisa. Ithi uma kungabe ukuhlupheka kwami, ithi ngenzeka kube le ndlela engisondezwa ngayo. Ngizothi namhlanje izinsizwa esibhekene nazo siyasondezwa. Khumbula ingoma zogogo abasikhulisa okholweni naba nesahamba nabo njengamanje. Ingoma yakithi ke lapho eZulu United Congregational Church mase siyamahle, niyayazi ke leyo, nivuma kangcono kunami, ngiyibhimbi mina. Nibe nosuku oluhle nje, simkhonze njalo uNkulunkulu.